subjects that I wanted to focus on, and isikhathi esiningi abantu abanjalo la South Africa you don't make it unless uphesheya, unless uLauren Hill, unless uJ Cole. Abantu understand. But la South Africa nje bafuna nje inkwari. Kuqoka into emfishane. Umuntu osifazane uthi uyarap. And they don't even take you serious. It's like, oh, she can rap. No, we drop bars. Mehluko. Awubingelele yasihleli sodwa la sihleli na family nomndeni welady Zwisemkhona. Hi emakhaya, hi nonke. Ngiyanibingelele emakhaya, yonke indawo la nibuka khona. Sibasho bathi we nangu Sky. Niyamona la iqhama khona Sky na effect ke. Kuzi Sky. Uyazi ukuthi bese nje ukuzwa nje singirevise ukuthi nakhula kahle uyosesixoxile ngani. Kodwa manje sengithanda ukugxila kakhulu kazi kunangu Sky osezakhela igama owaziwa uyangihlekisa kodwa uyangihlekisa Sky yezwa hayi mase noze yabona Sky ukwazi ukubona zathi awunzame phela imali Yazimnandazana usebenza naye such a cool guy. Uyabona ngimlandeli wena wenana umqambe bani wena singakamniki thini indaba Sky? Ngiqambe ukuthi uNonhle. Repa. Franklin. Ngiyizwe. Ukuthi uzocula njengo-Aretha. Edingathi uzoba ngaphezulu. Awe ma. I'm telling you. Inothi nje alishayayo. Uzovana kubuhle nevele ezimnyama. Muthi nje. Namehlo angathi ishayina. Ukabona sukaphi. She's my own Chinese porcelain doll. Muthi nje. Owesingake kule kanzani. Owesibili. Kodwa nje ngendlela attention seeker engiyithanda ngayo emnandi ngoba ufuna attention ngetalent akavana ufuna attention ngento ezinhle ezenza futhi abantu bamthande ngalethu noma ngathi uyasiziba ngekwazi like we just mina ngiyena umuntu wabantu khohlwa ngoba italent lakho likusondeza kubantu endlela necharacter yakho nepersonality yakho isondeza kubantu nje nepresence ke. No girl with forest. I girl with forest. I know. I was Sky nibhekele. Fanele ngibone. Ngixoxela kusumtholaphi uyazi khona angazi masidlala sinomama bamajukujuku sesithi wena engathi wathola ngomthungu awudlulanga la udlula khona abayendlela yena wamthola kade. No, but we natural. But engeyona iprem. Engayona futhi prem no wafika nje kahle. Wafika nje kahle. Ukahle futhi. Sizwana futhi nobaba wakhe. Konke nje kwahamba kahle. Unamanga. Gogo. Uma wami ekhaya cousin mama. So wafikela nje ebantwini wayenqaba ngapha nangapha. Uthini wena? Slow like. Antu sazokhula. Kuba yena mama isikokela ngiyacabanga. Ngisho crash. Why Beyonce wase crash. Awe ma. Uma kuvalwa unyaka lamaphathi amancane enziwayo. Yena wayecela ukucula isolo. Mase kuzocula. Akamngeni ephimbo. Ucula wathi ngeke ngicule bese aba ngumsisi. Yabona ngempela bathi ufuzo liyedle loba nawe ngokucula wena uhlakaniphi uma esacula unana noma beseyekile. Ngoba ukuza kumina okhosini ngikhumbule efika nawe ngokomculo kodwa naye nafika nobabili nobathathu. Yes. Nebathathu wayesacula ngaleso sikhathi. Yes. Ngoba sasiya kuma rehearsal. Okay. Ngoba babe nokwenza ama concerts khona eChesterville eHall. Okay. So singangiba khona kuma rehearsal sibancane. Young Olives noma Young Olives. Okay. Young Olives ihlalile nje iminyaka sesikhona. So sibabonile ngizama performance yama rehearsal yathi ukuphela indaba yayo then it was revived so nathi sathi sangena lapho kuyona ikhwaya kwagcina sekuyi
ikhwaya yomndeni sesisodwa ke thina. Nje high school besithina i-weekend besazi ukuthi siyacula every weekend umncwabo umshado ama-Thanksgiving yonke i-event ongayicabanga like eyenzakala sasazi ukuthi guarantee sure weekend to weekend sibhizi. But imnandi kwaleyo nto keep busy enjoy socialize nabantu i-enhance talent lenu uyabona nje whatever lwenzeka nokuba ndawonye noma wenu as a family imnandi kabi leyo nto abanye abantu bayifisa ukuthi ayikho indlela ababengenza ngayo kodwa mase ngibheka nje being a mother did anyone at least in your family ever prepare you for that ukuthi nje umama especially to daughters baye bathi nje fanele iqanda lami later to your sons uyabona nokuthola both sides? No. Namanga kwayikwenzeka nje ya on the go isikhathi esiningi ngempela kulula mangeke apha semafama emakhaya la kuhamba ngegaba wena kwenze kanjani nje? I was never prepared for it, but mase kufikile I had to embrace it, you know. And I can't tell you and mhlawumbe give you a formula or recipe on how to do it because it just happened. Ngicabanga ukuthi umusa nje kaJehova. It just happened. uNkulunkulu wanginika strength to be able to raise them and rear them to be the people that they are today. Because if there's anything that I can say about them, they are very respectful. Wow. Bayamazisa umuntu, bayamazisa umuntu omdala. Yebo. More than anything, bayangihlonipha. My Bonke. Nkosi yami. Especially Yena. Uma kwenzeka satwistana, she would come back athi ima ngiyaxolisa ngikhuluma awubakithi. So I should say ngiyambonga uNkulunkulu ngabantwana bami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokungisiza because mina anganganayo formula. I can't say khona la ngibukele khona. But God helped me to be able to raise them to be the responsible people that they are today. iChesterville is a close-knit kind of place. Wonke umuntu ungena amakhalane athathela iti aphuma ahamba ushukela kuthiwa nangu isitsha sashukela sihambe no-Antoine next door. Kwakungenayiphi lo infiltration nje by people enhle kodwa. Yaba nayiphi impact ekukhuliseni iy'ngane. Kwangebe ukuthi umtshela lokhu kodwa manje ubone okunye kamakhelwane and sebehambile bathathwe imoto bathathe uSky bayocula kuphi bacela ubaba amakhalwane balayishe evenini ngemuva. Kwangekho lo wenze kanjani? But whatever influence that they tried to infiltrate ubona, they listened to me more. Okay. Yeah, they listened to me and they listened to Uma more. So noma ngabe bungaqhamuka ubatshele into ephambene kunalokho ngibatshela. Bakhumbula manje. And babuye bazosho ukuthi bathi sesingenzi kanje. Njengoba ushiya bagcina bethi yeba sangitshela izinto ngoba mina ngavele ngijikisa imoto noma ngabe sesiyongena uFloyd ngijike ngithi ngibuyela lapha ngiyobuza Uphumasile kuphuma nemnyango senzi hayi wesahla nana kanje akalale ephaseni nana manje ulala ungalali uminyeni isifuba uyafana we must clear it and clear it now. So even though they were outside influences, but they didn't have a huge impact on them because they believed more on what I told them. And nginobhuti wami ongilamayo who is an angel. Wona mangevuma yonke into Nkosi yami. But more than anything, he's like a father to them. And they respect him. But bam respect her because maye ngavela la sesidudu nawe ungabothi umuntu okuhlonishwa because indlela azokubingelela ngayo ne-approach yakhe uthambisana uzocommanda i-respect without doing much. So ngiyabona ama-influences amakhulu around them is my brother, my mother and me. So kwenza ukuthi whatever into ofika nayo wena yangaphandle it's not going to have ayina impact. Nokuthi indlela kade ngitshela uAntwami endleleni ngithi indlela anginakekela ngayo awubantu, you know, she takes very good care of me and she makes sure ukuthi I have to be happy, you know, and that's commendable because namhlanje izingane
Hey, akusafani. More especially once waba la Limelight. nokuthi abe u-breadwinner. Iyangena ekhanda. Manje uyi-celebrity la. Ukuthi ngihlengele Hayi Thabandla. change ukuthi umntanami. Sheshe ukubuyisa sasiyilungise nje kusashisa. Yena ushesha ayilungise yena. Yebo ngokwenkuliso nokukhula kwakhe. I'm sorry bekufanele ngithi kanje. Waba nanhlanhlanani ukuthi wafika wayithi wazala ugogo esekhona. Naku ugogo vele azange abe ingane kagogo gijima utshela ugogo esakhula nanguma enshaya. Wabona iyaphuma esandleni Becebanayo ngoba utatabo. Bangabe ukuthi udadewethu bathuma ukuthi mhlawumbe uya boyfriend bese buya la ihlahla bese thuma uphuma phansi. Ngisho ngingasho Umuza umnikazi wendawo nami nangu noma manje fanele umathi isho fanele amcebeke ukuthi amthumile kodwa bajabule at least ugogo bake baphila naye ngisho bafundisa nomculo bamfundisa nokubhala kunamanga njengoba wayikhompoza namanje uthi ingoma zakhe kwamanje isasebenza shuthi lento wayifaka nakuyena ke manje Bese mayibhala ingoma ayiqale nami. Nje by the time esefika kulaba abanye sesifika awuthile ukuthi iharmony izohamba kanje ihambe kanje so kube lula ukuyifundisa laba abanye. Ngafunda kanjalo ukubhala ingoma. Le ngoma sakhe ngiyayicula khona ingoma ethi Mama Thula Mama. Before Mama Thula noze expandwini khona ithula mama kwi project yami i86 yabhalo yena. Uthini wena? Nenye kuthiwa Impumalanga ikwi compilation yaseMayoni. Na Impumalanga yabhalo ugogo wami. Thula mama indaba ungamshola. Ithini Thula mama? Ithula mama kaBhulu. Hayibo. Mama mi uyahlupheka. Akanamali yokusikhulisa bonke abantu bakhuluma ngaye ngithi thula mama ungakhali thula mama uthula ungakhali thula mama thula uthi du. Yeah. Mase ningitetemisa ke. Hayi. Itetemiswa i-message nama voice accomplimentana kamnandi. Kanti bengisazobuza ivoice yakhe ingange kamama noma ingange yayo. Bawe kodwa ngiyayizwa ningiphendulile. Angisadinga ukubuza enye into. Kunjani ukhulisa uSky Wonder? Asky la why Sky Wonder igama? Igama lelithi Sky it means water giver. Okay. And so without water, there's no life. Definitely. And then without my music, there's no life. Wonder again. And another wonder of the world. Yo. Yeah, but I'm an addition to the wonders of the world. And I get to play influence with hip hop because when I came up with that name, rap. Yeah. So it was always about bars. Yeah. But any I suppose no, okay, no, right. please no. Ngiyacela Nkosi yami. Uyalisaba mzosubuyela uyasi ne impact. Ngifuna nje igama elizoshelela mawulisho. Yeah. Sky Wonder. Wow. It's that simple. So yeah, la hlala ke njalo mangi-introduce Sky Wonder. Yeah. Okay, so every time uyabuza ngimchazele and nakwakusizana nokuthi with hip hop I knew exactly what I was doing. Yo. So I had a lot of street cred. Wasuka ku-rapper what hip hop? Ngabona ukuthi engathi la imali ngiyenze kahle ngendlela engifisa ngayo. So ngiyeka ukurapper totally nanokuthi ngangafuni due to lack of a better word ngangafuna ukunquna. Oh yeah. Yabo uzufungene kahle. Yabo ukuze abantu banginake so fanele yabo ngangifuna nokuthi i-content engangifuna ukucula ngayo is more uplifting, more socially conscious. Those are the subjects that I wanted to focus on and isikhathi esiningi abantu abanjalo la eSouth Africa
you don't make it unless uphesheya, unless uLauren Hill, unless uJ Cole. Abantu bek-understand. But la eSouth Africa nje bafuna nje inkwari. Inkwari. Ugqoka into emfishane. Yeah. Umuntu wesifazane uthi Yeah. uyarap. And they don't even Yeah. take you serious. It's like, oh, she can rap. No, we drop bars. Yeah. Kunomehluko. Angizwanga kanjani. Anezi Was-rap nje, we drop bars. No, okay, sure. No, I get you. So ngabona ukuthi no, yazini ngicela ukuyiculela vele mina kade ngangiyiculela i-hip hop ngangiyenza ngoba ngifuna ukwenza into ehlukile ekhaya ngoba Yeah. ngicula i-gospel ngithi hayi awuthi ngizenzele i-hip hop ngoba iseceleni ngingafani nawo wonke umuntu yabona ukuthi let me just go back kuma roots ami Yeah. and then kwangisebenza. And kumnandi kanjani ayi uwedwa unoZakes umculo nithini le what you offer noZakes bantwini nabanye ngoba it's peculiar, unique, It's beautiful. dance music, it's Afro-tech, it's spiritual dance music. Wow. I think that's the term engabiza ngayo. Yebo, But yebo. into ebalulekile kakhulu ukuthola indawo la kuhlangana khona the musicality nesigubhu. Wow. Okunye kungacindezeli okunye kuhlangane nje kuhambisana. Hey, uyazi-ke usungisizile na futhi wangitshela ukuthi kunjani nje ukukhulisa uSky Wanti i-background yakhe ngiyibona kahle izofika la sikhona. Manje wena Sky uma wakho kumnandi nikwe-entertainment noma engasekho kakhulu kodwa i-talent lasekhaya nje liyakhuphuka. Mother and daughter, what do you say kwabanye abantwana abayithola ngathi uma ule mina ngile kube ngathi mezwana noma uyaluza khona into eshodayo kuyena abanye nje uthini ngendlela enikomplimentana mnandi ngayo na respect engiyibona la nokukhulisana nje kwabanje uma wakho can be your friend. Yeah. What's your message nje? Into engingayisho ukuthi fanele sibuye sikhumbule ukuthi umzali wakho before abe umzali umuntu naye. Yebo. Umuntu njengawe. Yebo. Unama interests naye, unama feelings. Yabo, unama feelings before acabangele wena. So, kwesinye isikhathi kuba khona i-distance between umzali nengane because ingane imbukela as umzali but kuyenzeka ukuthi nitholane somewhere. Kumthanda mnandi kanti engiyibona la. You develop a friend. Nancy, it wasn't always like this. It took we had to work on it. Okay. Yeah, but we had to work on it. Nami ngeke ngayinkantela nje. Ngayishayela impilo nje. Yabo ngabuya. And wagcina usungathi umama sey-enemy obuyakukhuza njalo. Angithi ke but ngaba nephupho and lelizwi leli lasho distinctly kumina ukuthi fanele userve uma wakho uzubone impilo yakhe iphumelela. Walibamba. Ngalibamba. Ngaya ke ngafika ngamtshela. Wathi nje mangiphuphile mama let's start afresh wathi esegoli. Yeah, one phone boy egoli. Ngaya ke ngathi ma kanje. So I think futhi asihamba freeway wapaka eceleni. Kwayimake siba ne conversation that was real. Engakazi nanokuthi ngizobuya. How is she going to serve me? We didn't even know what that meant. Sakhuluma emotweni sapaka eceleni sakhala. We had a heart to heart savulelana ifuba and I think ila kwashintsha khona Breakthrough moment. Yeah, but that was our breakthrough moment. Also, ukukhulisa a child, a gifted child, is difficult unless you recognize the gift. Uthi noma ephuma endleleni uyabuya uyomtshela this is not you because when you are called to do this. Wow. So it doesn't matter ukuthi unkante wafikaphi. I was always this voice ethi buya because ufuneka la. You know, it's not easy because a gift umuntu uyamhlanganisa sometimes. Yeah, that's true. true. A gift is ukushaya indongeni unless you use it. And once you use it, then you will see impilo yakho iqala you find peace. You find peace. Whereas eqaleni ubunomsindo ekhanda. Ukuthi abantu bagcina bephuza kakhulu, abanye bangena kuma drugs, kanti ushawa igift. But igift mayisebenzisa properly. Imlethela ukuthula. Uthi kunesiphithiphithi yonke lento eyenzakalayo in the industry ayithole yena at peace. You know, noma ngabe uhlangana nama betrayals because there's a lot of that. Of course. Yeah, maningi. But uthola ukuthi she can overcome that with the inner peace that she has now because she's performing
i-gift yakhe. Yeah. Or she's functioning. Yeah. In kwi-gift calling. yakhe, in her calling. Yeah. Wena uyenzanga In her lento yokuthi ukhule ngifuna abe unesi noma ukhule ngifuna abe yini awubheki ngana masibanibani engakaqali ukuba nje umboni kanti hey ungakamboni unisakhetha ukuthi uzowenza ziphi izifundo awuzange ube leyo nhlobo I mean, kwamama I wanted them to do what they feel naso is good for them. way to That's very go true. hey Ukuthi whatever that you are interested in, whatever your heart is in, ngaleso sikhathi wenze. But when you do it like there's no tomorrow. Yeah. Wow. Take it seriously. Take it, even if I always tell people, even if uyashanela, yeah umsebenzi wakho ukushanela, Yeah. lakudlule wena khona akubonakali Yeah. hey manje being a grandmother already uNkulunkulu wakupha nazo izipho unjani asihlebe ngaye Yeah. uyangenelela uyaspoila uyathanda kakhulu noma kwenzeka njani ungambheki yeah Ngiyasaba ukuphendula lo mbuzo. Akangeneleli ubuya ngokuzolala. Ithi ingane mangicela ukuthi athi usho wena yena. wena ngathi usazosho Angaphenduli mina. Angakanikwe nethuba lokuphendula. Kodwa And why? and why lelela obviously ngeke kuze kufane because yena noma wakhe abawena umuntu oyedwa. yeah So kodwa ingane ngiyazi ukuthi ziprefer yena. awubaki Yabo nje yena lomncane akangizwa nhlobo. Yabo nje ngathi nje ngimbangela ukushisa ufunela ugogo yena. kodwa uyathemba ubuyazi ukuthi la qhamuka ngakhona isolid background yakho Ngiyathemba because ngiyakwazi ukushiya nabo ngingahlala eGoli isikhashana. So ngangazi ukuthi vele they're in safe hands. Yeah. Namanje last week kade ngingekho bengiqala lo mncane bengakaze ngimshiya isikhathi eside. awubadu Kodwa nje ngiyazi ukuthi basesandleni right, they're well The taken discipline care of is and the there. discipline Yeah. is there There's because love and discipline. even though ebaspoil uyawazi umkhawulo. yeah uyazi khona Ulila. ama-friends akho asethi awubheke nje lady uma unjani akasas nawu sithola ithuba sky wonder si-update thina ama-friends akhe eyiye bazongiqeda nya akubaphakele nje into abayifunayo ukuthi ngiyazi kube ne-show angithi kukhona uyiphi oyithanda kakhulu i-live show nokuperforma kakhulukazi ngeke ngibona kuma-stadiums makhona nje ama-festival amakhulu Ngiprefer wona actually Uthanda ama-festival. why? I think ingqondo yami isiwarishe kanjalo ukuthi I thrive more uma ngibona abantu abaningi. wow ne-voice yakho Into engakutshela yona ukuthi once ngangena stage ngiya-switch into yabo mase siyayixoxela kumnandi but mase ngise stage ngomunye umuntu ngiyakuthanda ukuperform ngiyayithanda into engiyenzayo I absolutely love akusho music. wena So nje ngisuke yabo Usuke- mawuzothatha ingane uyifake esitolo samathoyisi mina ngisuke ngikwi-element yami. So we've got a project noZakes ezophuma ngomhla 27 March. ya Ibizwa ayiphoma senhleni nobantwini hayi izophuma nini ubutwana Ayi. ngomhla 27 March Echoes of Botanical Gardens, then kuzoba khona iMayoni Open Air ngomhla ka 26 April. wow I'm not sure of the venue but information ikhona online. Yeah. Ka 26 April and kuzobe khona neBrothers of Peace wabagcina nini. nini Exactly. So sizosebenza nje kaningi noZakes. We've got an announcement coming very soon engize ngisho manje but nje cishe usaba yebokuqala wale kangaka yeah, this is more music, March more is your month music. hayi Yeah. ayivele kodwa nje always unyaka wakho nje yakwazi Ngiyasebenza and wena uyazi unjani uyakwazi ukunistava kancane bese ayavela anistave kancane avele senoma imlomo and kukhona into yenza ngevoice yakho angazi ayibi ithi yeah. ngithandela lokho nje ngiyazi izokhuphuka izonyuka izo Ngoba angithi iyona into esiyenza ukuthi ngibe what's the word longevity Yo, industry yo, because abantu bayafika sijabule
udlule unyaka siyabuzana hawu masibani wayaphi mina lento angiyenzeli ukuduma ngiyenza ngoba ngiyazi ukuthi siphe ngiphiwe sona for labo bantu uNkulunkulu afisa ukubanika lokho afuna ukubanika bona through ivoice yami ngiyakuzwa so ngiyazi ukuthi akusikona okwami akuyona yami but eyabantu that uNkulunkulu has specifically put my gift in line with whatever that they need. Kule ingane zakho mabeyidlalela nje ukhona umzwa ukuthi noma ebhimba bayazi bacula bazi baqhansa imthambo umothelwe engathi uzocula ingane zami bamabhimbo yabheka umfana uza kahle ngoba nokurep uyawubamba ukhi akekho uyawubamba ukhi ngoba I think ikhona ivideo ngicula naye ngayipost uphonto ufunani amantombazana hayi ingane no and ngiyasaba nganokukhuluma because uyawubuka uYouTube yabo so uzobona so into ngiyaziyo nengike ngiyizwa when it comes to writing and formulating ingoma unalo ikhono okay ukhiya inkinga but isithuthulelo sasasikade ukhiya ngeke angeke ngisho nokuthi mhlambe awukho luckily uzoba umbhala beyikhonto azoqhamuka ngiyabona ukuthi unawo amanye ama-talent yabo naku-fashion ngeke ngibona ukuthi uyakwazi ukuhlanganisa hayi anginankinga lapho bahle nabafana nani naye ngiye ngithi nje but ungaba ngingane zami nje ukuthi you can do whatever you want as long as izokusustain bantu as long as you can make a living noma ngabe there's so many things ongazenza emhlabeni explore but as long as uzokuphilisa manje ke nitholakala kanjani ngoba sengisaba nokuthi ithi message to women in general loba ngiyazi ukuthi siyoqala enye topic emnandi kabi ulwazi olula yafika but no kuyala angikwazi ungasho i-downfall oyibona ukuthi iyasenza thina abantu besifazane kakhulu ku-entertainment yiphi ngoba si-under pressure esikhathini esiningi ikhona i-warning wayisho ukuthi as long as today ujabulisa laba bayajabula same time khona abangajabuli uyithola ukuthi angazi ngihleke ngiyeke uthi sebana nomkhothi besibheke simbingelele kanti cha uyasmile nje besamziba hayibo ngiyihambela nje yabo ithina nje mhlawumbe mina bengathi nje just be authentically you where you will always meet people who don't like you ngoba abanye bathi ngeke uthandwe wonke umuntu awuyona imali nayo imali ayithandwa wonke umuntu you surprised so ukuba authentic kusho ukuthi ngeke uze uwele ngapha uwele ngapha you know ongakufuni kulungile akakufuni kodwa bakhona abakuthandayo because what worries us is that out of 10 people khona abantu abawu2 abangakufuni ungawunako 8 okuthandayo you know so ulokunaka laba babili abantu abawu2 uzufuna ukuthi ubaplease ube people pleaser yebo dade 8 people are for you kube khona abakhuliswe njengami yazi ngiyahlela ukudlula umuntu engathi sawubona azathi bakhoza ubuxa kweyinje bengavumanga usuphatheke kabi kuvane kuyiphumele nje yabo because that's who you are you're authentic and yakuyeka ukubingelela ngento ukuthi khona ungavumanga Nkosi yami ngoba kukuwena wena ithini yakhe message nami ngingasho same thing because enye into enginokuyibona ukuthi umuntu esifazane mangabe kwi-limelight washada akabe saba involved ekuthenini apursue passion yakhe ngoba usuke sengene esigabeni sokushada engaku-encourage ukuthi before ushada umuntu ozoshada naye akazi ukuthi wena this is your passion and nayi igift ophiwe yona ongeke ukwazi ukuyicompromise ngokushada ngicela kulama minithana nje asele nitshela abantu khona iside leni elimnandi kanjani leli lokupheka nebusiness enalo ngiyacela ukudla it's called Dubane Chicken Dubane Chicken iqale last year senza ama deliveries uyakwazi nokuyilandela ukudla inkukhu nje inkukhu ne rice nama salad
siya-eda ne-dessert, kuningi nje okuzayo. We have our signature sodas engiwenze mina. I came up with them. I know. So information ikhona sikhona kuwona wonke ama-social media platform, TikTok mostly, Instagram, Facebook, ikhona ne-WhatsApp number yokoda, sikhona naku-Uber Eats. Uthini wena? Inumber ithi 083 452 1894. Into enhle ngalento ye-YouTube umuntu obeyabuyela scroll sefuna inamba ke manje yabona. Niyavula kuhlalwa phansi apart from ama-Uber Eats nokudeliver noma Asikakahlali phansi usala ama-Uber Eats nokudeliver, which is the main thing lethu. Ngoba Main isikhathi thing. esiningi thothi uyanqena ukupheka unqena ukuphuma. So Yebo. vele u-order sikulethele ididi. Ngaleli rice ngiyamuzwa ukuthi ne-rice. Leli i-rice. Leli i-rice. Dubane rice. Ihlahla ngasho ukuthi black as rice. Nakhona igama lakhona, the way we came up with it, I mean, siseThekwini, Yeah. Durban, bizwa ngeDubane. Yeah. So ngangifuna into ezorelate nabantu bala. Because Yeah, even imnandi kabi. khona imil le famous isolo bani. Yini I-drumstick bese- netayi ne-rice namasalad. Oh. Kube namabhokisi khona i-drum box, khona i-thigh box. Yabo nje kuningi Khona i-wing i-wing it 6, ama-desserts ibizwa ukuthi Hayi bo. ama-sweets. Hayi bo. Yabo nje it's totally Dubai. I-rate yasinganani like umuntu uma-deliver ngathi umuntu esemarisburg Ah ngihamba no. Okwamanje we are in Durban okwamanje. Siyafika kaMashu, siyafika eDurban North, Chesterville, Richview, Amafletini, Dunbar, Glenwood, Mbilo, City Center, Shadow Marine. I want those Yeah. areas. We Wow. are intending to expand, but okwamanje sisakuleyo area. to cater for abantu mhlawumbe let's say bahleli kanje. Yes, Oh. yes, we do have Sewasikhetha ama-packages. esontweni. Unama Kusho kufanele apheke phela no isibalo esikhulu. Yeah, I was doing 37 people nisontaphi la niphuma khona? Chesterville. in Ah, New nagama. Jerusalem Healing Jerusalem Ministries. Healing Ministries. Wow. Na umfundisi wethu. Hayi una-an ungazongishaya ngempela Anikhuluma ngale. asiyikhuluma Njani? Na umfundisi bless you na sibuya khona Bless nje you. enkonzweni. God bless you mamfundisi. Uma mfundisi ube suyashadile lo muntu noma uma umfundisi wesifazane Uma mfundisi bese sijwega unkosikazi kamfundisi. oh Umehluko lapho. Unkosikazi kamfundisi. But Okay. umuntu wesifazane owumfundisi. Yes. Ngisho eshadile. Ehhe. Hayi noma mfundisi. Yeah. Umfundisi. wow uyabona ke yeah ilento abantu babekhathi noma mfundisi bona babizo abashadile abanye bashade kodwa abanikwa leyo position ukuthi umama No, kuthiwa nje umfundisi. Yeah. Uma eshadile kodwa engashadile nomfundisi umyeni wakhe umuntu uyihamede nje. Yena umama lo umfundisi. Okay. Hayi umama umfundisi. Ubaba kayena ubaba Ubaba umfundisi. kayena umfundisi. akasho ukuthi baba Unless Awema. Lalan, sandini bye. Bye bye.